Na umkhandlu wenhlalo Dr. Nkosazana Dlamini Zuma uthi ke uzimiseleke ngokuthi ke ubulethe intuthuko ke yomphakathi ongaphansi kwawo ke lo mkhandlu. Kanti ke imeyalo lomkhandlu iveza ukuthi ke kuningi abakwenzayo ngenhloso ukuthi ke bathuthukise ke ingqalasizinda ekhona ke ngaphansi kwayo ke leya ndawo. Kanti ukukhuluma kabanzi ke ngezinye zezinhlelo zawo ke lo mkhandlu uloke uhlelo lethu sanjele yona ke imeya yawo ke lo mkhandlu kuyena ke ukhansela uSindisiwe Majobe Msomi okhona kuloke uhlelo lethu iKZN News Talk. Angikubingelele mbukeli igama lami nguSimangeli Sibongo sami ngwakachirwa ubukela uhlelo iKZN News Talk. Asiqoqozeleke mbukeli bayingxenye yaloke lelo hlelo ngokuthi usebenzise inkundla zethu uzoxhumana ku Facebook so KZN News Talk kanti na ku X siphinde futhi bokuyena uKZN News Talk. Uvo lakho mbukeli lubalekile kakhulu kulohlelo lethu kungakho siqoqozela ukuthi ke ube ingxenye lo ukuthi ke usebenzise inkundla zethu uzoxhumana. Ngicabanga ukuthi ke imphakathi engaphansi kwayo ke lo mkhandlu izokuthakasela kakhulu ukuthi ke idlulise ukuphawula kwayo njengoba sinaye ke imeya yawo ke umkhandlu okuyena ke unkosikazi uMajobe Msomi kuyo ke iKZN News Talk. Meya kwintokozo enkulu ukuthi sibe nawe kuloko uhlelo lethu asikumukele kuKZN News Talk. Ngiyabonga kakhulu umsakazi, ngiyabonga ukwemukela, ngiyabingelela nakubabukeli emakhaya. Igama lami nguMajobe njengoba besushilo umeya wase Dr. Nkosazana Dlamini Zuma. Kwintokozo enkulu ukuthi sibe nawe mameya. Ngiyafuna ukuthi nje mhlambe singabe sapholisa amaseko sivele singene kuyona iIDP esazi ukuthi bikade ikhona ibhekene kakhulu ngonyaka ka2025 kanjalo nawo ke unyaka ka2026 ukubheka nje ukuthi umphakathi imukele kanjani mangabe ufika kuyona. Imphakathi yethu ijabulile kakhulu masifika sizokhuluma nayo ngoba ikakhulukazi besikhuluma ngama projects esesiwaqalile ukwenza besingasho ukuthi ngesikhathi esizayo sizazokwenza ukuthi emawodini nje besikhuluma ngama project asebewabona aseqalile ngoba phela sinesibophezelo sokuthi uma siyokwethula iproject like siyo mbula isoyi so sesihamba naye usonkontileka sozoqala ukwenza umsebenzi. Ingakho ke nje sithi siyethula bebe beqala umsebenzi bewubona wenzeka. Bajabula kakhulu ke abantu base Dr. NTZ ukuthi from time to time siyabuyela kubona soba consult. Izikhona mhlambi ama programs okuyiwona hamba eqolweni mameya enenwabheka kakhulu ukuthi mhlambi lawe nifuna ukuthi kube yiwona aphuthumayo and also in terms of ama time frames ukuthi mhlambi nibhekelele isikhathi singaka mhlambi let's begin by looking at some programs okwamanje mameya kuyiwona mhlambi ahamba eqolweni kuye noma meya. Yes, kakhulukazi infrastructure ngoba sine backlog ke enkulu kakhulu njengoba wazi umsakazi uthi umasipala wethu umasipala wasemakhaya omncanyana ongenandawo eziningi oqoqa kuzona imali umasipala ophila ngegrant so izifiso zabantu nezidingo zabantu ziningi kakhulu ukuqhathanisa nebudget esisuke sinayo. So ke siyawenza njalo ama project unyaka nonyaka ikakhulukazi ke infrastructure sibhekelela indaba ukuthi silungise imigwaqo yasemakhaya makunemvula iyalimala kakhulu. Kade ke kwaba khona nezikhukhula izikhukhula zayibulala kakhulu imigaqo so silokhu sisebenza kancane ukuthi siyivuselele. Izolo nje ngibonile kade kubhaliwe kwi Facebook page yethu ukuthi sizobala kwi TV na kwi radio kwakhona umhlali wasendaweni yaka Ward 2 okuthiwa kwaPitela washo ukuthi engathi nje umeya angakhuluma ngemigwaqo sikhathazekile kakhulu ngemigwaqo nathi sewumasipala sikhathazekile ngemigwaqo kodwa sinenhlelo eziqondile zokuthi one sine plant yethu yellow plant eyenza ukuthi sikwazi ukuthi silungise eminye imigaqo bese siba neplant ke le esiqashayo futhi siyayilungisa imigwaqo futhi ke siziphokophele manje ukuthi njalo masilungisa umgaqo siwafake ama storm water drains ngoba eminye imigwaqo sithi siqeda kuyilungisa isheshe yonakala uma ngabe kulokho kukhona amanzi ahamba ngaphezulu kwayo. Ngiyafuna nje ukubheka mameya ukuthi siyazi ukuthi imigwaqo idlala indima enkulu kakhulu ekuthenini ilethe intuthuko eindaweni ezahlukahlukene ingqalasizinda ebalekile kakhulu uma sibheka ukuthikamezeka kwemigwaqo ungabi khona kwemigwaqo esimeni ukuthi ke kube nayiphi imthelela in terms of ukuthi nikwazi ezomkhandlu ukuthi nilethe intuthuko eindaweni ezihleli imphakathi. Hayi kuningi okonakala uma ngabe imigaqo ingekho right ngisho nabantu abazidayiselayo nje ngokwabo abakwazi ukuthi bayo order abakwazi ukufika ama bakers o deliver kuma business wabantu abaswebe nayo emphakathini kuze kube nenkinga ezinkulu kakhulu ke njengoba kuyisikhathi ama exams manje uthola ukuthi amaphepha awakwazi ukudeliverka ezikoleni kodwa konke ke lokho sizenzile inhlelo zokuthi sibe nazo imoto ezima 4x4 ezibhekele ethi nje iexam engaphazamiseki nakancane ngoba siyathanda ukubona abantwana base Dr. NTZ bephasa kahle umatric futhi bekwazi ukuthi bemukeleke ema universities. Ngiyakholwa ukuthi
abantu base South Africa bayazi ukuthi sicebe kakhulu ngeagriculture kulela cala lethu. So ke amaplaza asendaweni ezinemigwaqo egravel uma ngabe kusoyizulu nje lilibi uthola ukuthi ubisi alusahambi. Uma lungahambi ubisi ukusuka Dr NTZ kuchaza ukuthi iSouth Africa yonke suke affected ngoba ubisi lweSouth Africa lusuka khona lapha Dr NTZ. Nokuchaza ngokusobala mamme ukuthi indaba yengalasindi iqondene nomgwaqo kumele ukuthi ilungiswe na kanjani ibe sesimeni ukuze kuzokwazi ukuthi uqhubekeke nokusebenza. Iseqhulwini kakhulu ingakho nje sihlala njalo sikhulumisana nane department yezokuthutha iDepartment of Transport ukuthi ayisilekelele sinomgwaqo la oyi route edlulisa abantu abaqhamuka eEastern Cape beGauteng nabaseLesotho beGauteng noma mhlambe besuke eGauteng bebuyela back lumgwaqo kuthiwa R617 ubusunama potholes amakhulu ngendlela eyisimanga. Siyajabula ukuthi iDepartment of Transport izwile ikhwelo lethu nokukhala kwethu babhizi njengamanje nama projects ayi2 enye isuka edolobheni eBhulwa iza ngaseMaritzburg yophelela eNcwadi enye isuka edolobheni eBhulwa ibheka ngase Underberg yize ke iqale ngakule side lase Underberg but ama potholes ayavalwa ngoba nawo ayinkinga enkulu ikakhulukazi mangaba abantu bese behamba ebusuku. Ngiyafuna nje lokubheka ukuthi sibhekene nengwadla yoguquguquko simo sezulu ngicabanga ukuthi mamena izawe ukuthi siyabonakala ukuthi siyaya siba sibi kakhulu kunokuba kade sinjoba sinjalo esikhathini esiphambili. Uma ngabe usibheka sona phecelezi indaba ye-climate change iba nomthelelo omgakanani kukhona ukufa nje kwenqalasizinda efana nomgwaqo nabantu bayithole mhlambe sebengasenawo amakhaya ngenxa yesimo sezulu sinamawala okungajwayelekile. Bese ngeke ngayibala nje inkinga ke bese isimo sezulu siyenzile emigwaqweni kodwa nje recently ngomhla 10 June sike sabona nje kuphephuka imizi into ebesiqala ukuyibona ukuthi imizi yabantu iphephuke from ward 1 to 15 sinama ward of 15 vele kodwa imizi vele iphephuke ngosuku oluyi1 from ward 1 to 15 leyo nto ke isiveze ukuthi icapacity yethu yokumanage idisaster incane ngendlela eyisimanga icapacity yethu nje yenele ukuthi uma ngabe isimo sezulu silimazi iward eyodwa amabili amathathu ukuthi umasipala wonke ulimale kanye kanye sibe ne challenge engazange uyibone kodwa ke ngoba sina disaster center management yethu entsha futhi esisanda kuyenza eqhubeka nomsebenzi omhle kakhulu sibekele imali engango 1.5 million ukuthi ithenge izimoto sezithengiweke futhi imoto ezo5 zieda kulezi kade sivele zikhona and sinayo ke nama volunteer eswa recruitile ama volunteer ka disaster management ngoba sibonile ukuthi umnyango wethu wa disaster i-unit yakhona incane siyazama ukuthi siqinise ukuze siphinde sivelelwa isimo esikanje sikwazi ukufinyelela ebantwini masishane sobanikeza usizo. Sithi ngokwethu sifisa lingapheli isonto uma kade kune disaster kukhona imizi engakachekwa kodwa le ngikhuluma ngayo mhlawumbe uyewaphela u3 weeks ngenxa ye capacity ebesinayo kodwa wa beefing up now abantu bazokwazi ukuthi mabevelelwa idisaster babonwe masishane idisaster management center yethu iyasebenza futhi banakile. Uma meya usindisiwe Majobe Msomi sikhuluma nayo vela ngaphansi kwayo komkhandlu wazwa ukuthi iDokotela Nkosazana Dlamini Zuma sikhuluma ke ngezinye izinhlelo abanazo ngaphansi kwayo lomkhandlu kanti lesi sikhathi sohamba sothengisa mangabe sibuya sobe singena kuso isigaba sesibili sale kohlelo lakho iKaizer News Talk uyibukela. Asibingeleleke kuthoke isigaba sesibili saloke nje uhleli lakho iKaizer News Talk uyibukela igama lami nguSimangele isibongo sami ngwakachirwa kanti mosanda kuvulela mabona kude wakho angikukhumbuzeke mbukeli ukuthi ke kuloke uhleleti namhlanje sanjele yona ke meya yomkhandle ehloniphekile okuyena ke unkosikazi noma ke ukhansela usindisiwe Majobe Msomi uvela ngaphansi kwayo komkhandlu owazwa ukuthi ke iDokotela Nkosazana Dlamini Zuma sikhuluma ke ngezinye izinhlelo abanazo ke ngaphansi kwayo lomkhandle nonhloso yazo ukuthuthukisa ke umphakathi ngaphansi kwayo lomkhandlu bebala nayo ke
indaba yengqala sizinda efana nemigwaqo kanye kanjalo ke nokunye abasike baphezulu kwakho ngenhloso ukuthi ke kwazi ukuthi ke kube khona intuthuko emphakathini. Ngiyafuna ukuthi sibheke nje lama May ukuthi uma ngabe sizobheka ama programs mhlambe seniwenzile phambilini sibheke ukuthi imaphi mhlambe ningawabala ezomkhandlu because ngiyazi ukuthi abantu bayafuna ukuthi umeya athi account kula uma programs lawo ensukwini wenza ngaphansi kwamkhandlu mhlambe abe impumelelo mame nalawo siyazi ukuthi khona anisa busy njengayo nje badubala ukuthi nje ikhona imigwaqo enibhizi ngayo but imaphi ama programs mhlambe that uma mayor can point and say ukuthi nakho sesikwenzile ngempumelelo nakho futhi sahleli phezulu kwesiqhubeka nakho. Siyabonga ama-ward wethu njengoba sengisho 15 senza sure ukuthi i-ward ne-ward khona ekutholayo kuyi-project. Ngingabala nje ukuthi siyenzile i-sports field esihle endaweni yaka-ward 1 esibizwa ngokuthi Maguzwana Sports Field. Siyayilungisa imigaqo yasemadolobheni wonke awu-5 sinamadolobha amancane awu-5 imigaqo yakhona siyazama ukuthi yonke siyibone iba itiyela laphayana nje ebhulwa ngoba kuyindawo esithi i-center ye-Dr. NTZ sinayo sasaqala nge-grant ebizwa ngokuthi i-Small Town Rehabilitation Grant yathi noma isiphelile saphinde sashatha i-internal fund senza ukuthi idolobha lethu lithi ubukeka sakhile lapha udonga sidewalks sakhile ama-parking along the side of the road ukuthi nje kungabi nesiphithiphithi mangabe kupakwa lapha edolobheni noma lilincane kodwa libe clean. Sakhile amahholo khona iMafohla Community Hall enhle esanda kuyiqeda neMasamini Hall esanda kuyethula emphakathini njengamanje sibhizi sakha iGlen Mays Community Hall. Imigwaqo khona indawo yaka Ward 10 okuthiwa iSentokozweni ebeyinomgwaqo nje o very steep owenza ukuthi mangabe lina izulu kungakhuphukeki sesiwakhile lo mgaqo wonke sawufaka iconcrete awusewona umgaqo wegravel. Abantu baSentokozweni nje akusenzeki iphutha lokuthi abasakwazi ukuphuma endaweni yabo bayaphuma njalo uma befuna ukuphuma babuyele ngaphakathi uma befuna ukubuyela. Akuwona ke wodwa esufake ukhonkolo kukhona naka Ward 1 umgwaqo osufaka ukhonkolo naka Ward 15 endaweni ekuthiwa kwaNombulula. Maningi nje ama project esibhizi esiwenzayo nokusebenzisana ke nama department akhona kuhulumeni weprovince. iHuman Settlements nje nayo ibhizi inama project wezindlu abawakhayo endaweni eswabiza ngokuthi ama disaster projects nama OSS projects. Kanti nathi siwumasipala futhi siyazakha izindlu ezisuke zimbalwa nje zingalingani ngenamba neze Human Settlements kodwa masibona ukuthi khona ilunga umndeni osowulala phandle kwangempela siDr NTZ ngaphansi kwebudget yethu yaka OSS siyazama futhi ukuthi kube khona izindlu esizakhayo. Kukhona kade siyethula nje ngesonto elidlule eyako emndenini wakwaNzimande ehlala nje umuntu wesilisa yedwa obona ukuthi unama challenges amaningi amanye nje empilo kuhlanganisa nokungayitholi ID yonke leyo nto sakwazi ukuthi sisheshe simlungisele indlu ujabulile umphakathi wakhelene naye nathi futhi sijabulile. Banimukela kanjani lama program lentuthuko letha kuyona umphakathi mangabe senifika kubo sendothi nayo intuthuko bamukela kanjani njengoba duveza ukuthi kunama shelter ukwenzela ukuthi umphakathi ukwazi ukuthi ungene kahle uphume kungabi na inkinga bakumukela kanjani lokho mangabe nisuke nibenzela khona mameya? Baye bajabule laba sebeyitholile ngaleso sikhathi bese ukuthi abangakayitholi bahlalele ethembeni ukuthi ngoba nansi bayayibona iyenziwa kusho ukuthi nakubona iseza. Ikakhulu nje indaba yezindlu ke beyiba nayo inkinga yokuthi umphakathi indawo yangase Dr NTZ abantu abaningi nje bakhe ngodaka izindlu nabo abangazithembile ngenxa ukuthi siyindawo exakekele. So mabebona kukhona umuzo sowakhelwa indlu uhulumeni kuba ngathi kungaba iproject enkulu eyakhela wonke umuntu kanye kanye kodwa sesikwazile ukuthi sibachazele ukuthi kukhona ama project asukeze kuwona wonke umuntu kanye kanye kube khona ama project asukeze kulabo abashawe disaster kube khona ama project asukeze kubantu esibona ukuthi sekuyaphuthuma ngaphansi kohlelo lika OSS sebeya understand ukuthi kuyenzeka kungabi iproject eze kuyena wonke umuntu kanye kanye kodwa ke nawe into mosukuyifisa ukuthi mayize uyafisa ukuthi ngabe sekuqalwe ngawo kodwa ke baya understand abantu ukuthi ngenxa yebudget asikwazi ukufika kuyena wonke umuntu kanye kanye la sesiyile khona bayajabula babonge.
Ngicabanga ukuthi kuyinto inhle kakhulu nje uveze mame ukuthi baningi futhi abakhona bahleli endlini ezingekho esimeni esikahle nokuthi banikeze ithemba ukubona labo bantu labasuke umkhandlo usubakhele. Ngiyafuna ukuthi mhlambe sibheke nodaba lentsha. Ngiyazi ukuthi umame njengoba ekhona intsha evela ngaphansi komkhandlo wakho balangazelela ukuze ukuthi mhlambe iziphi inhlelo umkhandlo onazo because siyazi ukuthi isimo sokuteleka kwamathuba omsebenzi siphezulu kakhulu and mangabe uzobheka inombolo abantu abasha ibona benza inombolo enkulu kakhulu. Sifunda saZulu-Natal sibala nezifundazwe ihamba phambili sibheka nje nayo iningizimu Afrika yonke but naso sifundazwe sihamba phambili kakhulu ngendaba yokuteleka kwamathuba omsebenzi. Imapha ama-programs umkhandlo onawo oqondene nokuthi ke ulekelele bona abantu abasha bangaphansi kwawo lo mkhandlo? Nakhona Dr. Ntizitha isimo siyefana ipopulation ekuyona enkulu kakhulu ile yabantu awukudingeka ukuthi ngabe bayasebenza aba between 15 and 65 kodwa amathuba omsebenzi mancane ngendlela eyisimanga. Kuyimanje kuqale umatric ukuthi ubhale bese ngeke ngasho ukuthi umasipala uinvolved ukuthi uhlale ustandby ukuthi mangabe iDepartment of Education ivelelwa yinkinga sibe seduze ukuthi siyilekelele ikwazi ukufinyelelisa amaphepha ngesikhathi. Leyo nto ke yenza ukuthi abantwana ababhale kahle bese bethola ama results amahle. Sinawo amabhasari lapha eDr Ntizitha esiwanikeza abantwana anga-applyelwa lawo mabhasari. Abantwana bavele nje bawathole ngokuthola ama results amahle. Ingakho sibalekelela unyaka wonke ukuthi senze sure ukuthi bayawathola lama results amahle kube ukuthi wonke umntwana umzamo wakhe awenzile ubona ukuthi support ubeyithola. Size senza ngisho iprayer kulesonto edlule nayi department eka education senzela ukuthi usukwenze konke ukuthi ufisa ukuphasa kahle kodwa ke ekugcineni udinga i-divine intervention ukuthi kungabi khona ukuphazamiseka kungabi khona spiritual things ezenza ukuthi ugule ungazazi nokuthi uguliswa yini ungazitholi ukhohle ukuthi usuku lokubhala lunini. Yenzeka leyo nto ukuthi umuntu akhohlwe i-timetable ezwe sebebuya esikoleni abanye ukuthi hayi bube kubhala isifundo esithile namhlanje kanti yena ukhohliwe. Sicela uNkulunkulu ukuthi asiphephise kuzona zonke into ezinjenganalezo ukuze bathola ama-results amahle bathola amabhasari. Senza ama-full bursaries kubantwana abaphume kwi-top 10 abawu-3 bese sibanikeze esithi i-University Starter Pack laba abanye abawu-7 ukuze i-total kube u-10 wabafundi abasebenze kahle bathola ama-results amahle. Leyo nto ke yenza ukuthi masinabantwana abaningi abangena ema-university kusho bazithola ama-degrees babuye basebenze. Abanye ke bathi base bathola ama-degrees bangaqashwa kodwa baqale amabhizinisi. Uma bewaqalela amabhizinisi ngaphansi kohlelo lethu local economic development senza sure ukuthi amabhizinisi wabantu abasha kakhulukazi kodwa ke nabadala siyabasupport kodwa nabantu abasha siwe sibabhekile amabhizinisi wabo awakwazi ukuthi athole isupport either ye-material noma ye-training noma eyani leyo abasuke beyicele bona. Abanye bacela ngisho i-infrastructure ukuthi bacela ukwakhelwa indlu yokwenza leli business lakhe. Mhlawumbe uvela uyalenza kodwa ulenza endlini yabazali nje bese ecele i-building yakhe azokwazi ukuthi aqhubeke nebusiness lakhe. Siyabakhuthaza ukuthi bangene nakuyi crafts bangene kuma-performing arts bangene kuma-sports. Ama-sports siyawasupporta kakhulu futhi kulonyaka ke sibuyele nasekutheni sibe yi-party of ama-Salga Games la okufika khona ama-scouts bakwazi ukubona abantwana abanethalent. Siyazi sonke ukuthi indaba yaka-arts and culture and sport abanye abantu yona nje abaphila ngayo impilo yabo yonke. Konke lo sesikwenzela ukusupporta abantu abasha. Siyabalekelela kuma-driver's license si-introduce ne-program yokuthi bathola security certificates bakwazi ukuthi noma bengayitholanga imisebenzi eDr Ntizitha kodwa bayithole kwezinye indawo. Siyabalekelela ngama-internships abasuke sebebuyile benama degrees bathola i-work experience abasuke befuna ukwagcwalisela qualifications wabo siyabanika ama-in-service training uma ngabe befundela izinto esizenzayo kumasipala. Uma befundela esizenza ngabo service provider siyabakhulumela futhi no service provider ukuthi for example asiwenzi thina ugesi kodwa makwenza sine project kagesi abantu abenza electrical engineering siyabakhulumela naleyo company esoyenza ugesi ukuthi ababanike ithuba le-in-serve ukuze ama-qualifications agcwale. Sibafundisa ngisho i-computer ngiyabona ukuthi sekwanele kodwa ke siyaqaqamuka enhlelweni zabantu abasha. Ngiyabona mama ukuthi uyakapaka kakhulu ngezinto abazenzela abantu abasha nengicabanga ukuthi into edinga ushayela ihlombe kakhulu asikunikeze ithuba mama ukuthi mhlawumbe unabe kabanzi masibuke uthengisa emakethe ngezinye zezinhlelo eninazo eziqondene nokuthuthukisa bona abantu abasha. Asithengise bese siqhubeka nalo hlelo lethu mangabe sibheke emakethe.
Asikubingelele mbukele KZN News Talk esikwamukele kusoke isigaba sokugcina saloke nje uhlelo lakho iKZN News Talk uyibukelayo. Ngiyafuna ukuthi mama Meya sikunikeze ithuba nje ukuthi esigabeni sesibili sohlelo ungaqedeli ngama programs sakhuluma ngecomputer of which some of the programs that you have as a municipality aqondene nokuthi nilekelele yona intsha mhlambe singakunikeza leli thuba ukuthi nje uthi sum up on that one. Yes, I was saying abantwana base Dr. Ntizeti bafunde ezikoleni iningi lazo elingenawo ama-computer noma ekhona asuke eyifew abantwana bebaningi so siya abanesikhathi mhlawumbe sebephasela umatric siyabamemela ema-libraries wethu sifike sibafundise i-certificate e-computer literacy ngenhloso yokuthi izinto eziningi noma ku-aplayela ukufunda noma u-aplayela u-NSFAS noma u-aplayela ukusebenza konke kwenziwa ngecomputer senzela ukuthi bangasali behind so bayazithola lezo certificate bakwazi ukuthi umuntu azenzele akwazi ngisho ukuzidraftela i-CV ungaze kube kufanele uyikhokhele ukudrafta kwe-CV so nje siyabafundisa ngalokho enye achievement esijabulisayo ukuthi esikwazile ukuthenga i-mobile truck eyi-library ngenxa ukuthi i-vast indawo yethu sithe sinamadolobhanyana awu-5 kodwa kula madolobhanyana awu-3 anama-libraries i-Crichton, iBhulwa ne-Underberg bese kuba i-modular library ese-Kilmon nasenkwezela kwamanye kama-ward kusho ukuthi abantu bakude ne-library so le truck esiyithengile sinenhloso yokuthi izohamba iyohambisa ama-services asema-libraries iwalethe emawadini akude ngokwe-schedule. Khona abantu abayibasele eceleni mama Meya njalo mangabe kusuke kukhulunywa ngentuthuko I understand you are talking about abantu abasha but masizobheka lengxenye yabantu abakhubazekile bayibakhale njalo ukuthi bayibashiyeke ngaphandle ikakhulukazi mangabe sokuyinyanga yabo yokubabungaza ukuthi sisale ngaphandle einhlelweni uhulumeni asuke nazo ukubheka nje ukuthi mhlambe briefly umkhandle kupho so onakho mhlambe noma balekelela ngakho abantu abakhubazekile. Abantu abakhubazekile bafola kona wonke ama-categories ba omama abakhubazekile ba abantu abasha abakhubazekile ba obaba abakhubazekile so uma ngabe sikhuluma nganoma iziphi inhlelo siba ne-percentage esisho ukuthi ayibhekelele ukuthi abantu abakhubazekile bayabonakala bevela kuyona even ukuqashwa kumasipala wethu mangabe sikhuluma kwa-corporate services unit siyabheka ukuthi bakhona yini bayabonakala beyingxenye yabantu abaqashiwe emsebenzini noma kukhulunywa ngendaba yokuprovidewa kwama-tender siyasho ukuthi phakathi kwalamathenda ukuthi abantu besifazana ababhekelelwe abantu abasha ababhekelelwe nabakhubazekile ababhekelelwe ngoba bayingxenye yomphakathi esiphila nawo sinayo futhi sector yabo i-very vibrant iyaxoxa yodwa ibuye ilethe emkhandlwini izifiso abafuna ukuzibona umkhandlu uzenza. Ngicabanga ukuthi into idinga ukushayela ihlombe kakhulu lokho ngoba sisibone ikhali kakhulukazi mangabe sukuyinyanga yabo bekhalaza ukuthi ngazothi baye bashiyeke ngaphandle. Ngiyafuna mama Meya ukuthi singene kwi-Herigala Cup Summer Cup esiyazi ukuthi niphinde nisengathi njengomkhandlu. Yebo i-Summer Cup nayo iyaphinda futhi ibe yiphathi yokuthuthukisa abantu abasha ngoba abantu abawojoki laphaya abantu abasha nakuba amahashi eningi lawe ownwa abantu abadala kodwa ojoki abantu abasha sinayo uhlelo nje lokutrain ojoki base Dr. Ntizeti ukuthi bakwazi ukugibela amahashi okusijabulisana kakhulu ke sesikwaze nokuthola ojoki abama-females kanti all along bengekho bebeqala kwi-race yanyaka odlule ukuthi kube ne-race nje kuthi beyiba khona i-race yabantu besifazane kodwa bangabi khona abaphuma eDr. Ntizeti last year ngo-2024 besiqala ukuthi kube khona nojoki besifazane abatrainwe yithina eDr. Ntizeti bakwazi ukuthi baparticipate lapha kuleya Summer Cup kanti iyumjaho okhulayo unyaka nonyaka uyakwazi ukuthi ilekelele ngisho abadayisa ukudla bakwazi ukuthi badayise khona lapha emcimbini nama-crafters wethu siyawa expose ngosuku lwe-Summer Cup bakwazi ukuthi badayise imikhiqizo yabo o-fashion designer bayavela laphayana bakompite bawine babonwe nayizwe lonke siphinde sine-program eyaqalwa nje ngesikhathi sanda kuqala i-Summer Cup le yethu ebizwa ngokuthi ama-homestays la ukuthi ngoba kugijinyelwe endaweni nje esecelene ekude nedolobha abanye abantu ke bayalala emahhotela nakuma-B&Bs kodwa kukhona abalala emalawini
khona lapha ya emizini nje yabantu abakhelene neground. Labo bantu abakhelene neground sebeyazi nje ukuthi mase kuzisa amakhaphu asilungise izindlu zethu zizogcwala zibe indawo yokulala. Sizixhasileke nalezo zindlu ukuthi zibe indawo ehospitable mangabe umuntu efikilelele khona, kungabe nje sekuba ukulala phansi, kunembhede enelinene right, cutlery esibaxhase ngakho. And those are businesses, they belong to people nakuba niqhatha nomkhandlu, but belong to abantu nje futhi not even abantu kade bese businessini kodwa abavuleleke ithuba le business ngoba bakhelene ne race cause yesamakhapha. In terms of umthamo wabantu abafikayo, niubona lo mjaho ukhula in terms of abantu abafikayo bezothamela lo mcimbi, unamandla mangakanani ukuthi ungaqhubeka kakhulu uyithuthukise ezokuvakasha kuyona indawo ngaphansi komkhandlu? Uyayithuthukisa kakhulu indaba yezokuvakasha ngoba abanye baya khona beya ngoba beya kwisamakhapha bese bafike babone ubuhle bendawo yase Dr. NTZ bese beyibuya ke sebezoyivakashela ngesinye isikhathi. Ngicabanga ukuthi into edinga ukuthi ishayelwe ihlombe kakhulu mamese semaphethelelana nohlelo lwethu. Siyazi ukuthi umatric ubhizi umatikuletsheni uqalile njengamanje bayabhala ivivinyo zabo. Umyalezo wakho nje mame ungathini kulabo, siyazi ukuthi baningi bayapanic, abanye bayayithemba ngalesi sikhathi. Ungathini nje umyalezo ikakhulukazi nakubo nje abazali ikakhulukazi kuzona ikole engaphansi kwawo kumkhandlu inkosazana Dr. Nkosazana Dlamini Zuma municipality? Umyalezo nje oyakubona kakhulukazi abafundi ukuthi bazi ukuthi kulomzabalazo ukuthi baphase bathola ama results amahle ka matric ababodwa, abazali bakanye nabo, umphakathi wonke ukanye nabo, nathi siwumasipala sikanye nabo. Siyazi ukuthi phakathi kwabo khona ababokuqala emizini yasemakubo ukuthi afike ka matric aphase. Kusho ukuthi njengoba eyivulandlela nje amathemba omndeni wonke ahleli kuyi, sibathembile nathi siyakholwa ukuthi bazokwazi ukuthi benze kahle, benze nokuthi ke indawo yase Dr. NTZ masinabantu abaningi abafundile indawo nje iyathuthuka ngalokho. And just nje ukushayela kokugcina leso sibhikili mame ukuthi kulabo bazophumelela kahle kakhulu umkhandlu khona ubalindele namabhasari bakwazi ukuqhubekela phambili lokho. Yebo, lawo mabhasari awukukhuthaza ukuthi wonke umuntu ayasebenza ngokuzikhandla ukuze ezoba phambili, kodwa futhi siyasho nakulabo abangezophumelela akukona ukuphela komhlaba, akhona futhi amathuba aqhubekayo ukuthi baphinde babhale supplementary exams, baphinde futhi babhale i-department yabanika ithuba lokuthi baphinde babhale. Uma ngabe kungahambanga kahle manje akusho ukuthi ngeke kuphinde kuhambe kahle ngelinye ilanga, bayathandwa nabangezuphasa. Mama Meya, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho siphesana kuluhlelo lethu iKZN News Talk. Siyabonga kakhulu. Sifinyelele kona amaphethelo aluhlelo bethu kuthulela lona kuloko usuku namhlanje. Usimangelo kaChiro ngihamba nalo lonke ke ithimba leKZN News Talk. Asiphinde futhi ke sihlangane ngokuzayo.